Zamntwana umqeqeshi wensizwa lo bathi bhutsu nqanje ngephuzo matshiko man bathi umfana empala semncane udanga bathi dabethi mdala ndica bamsukela bakithi ingane ehlaza cha kunensizwe engibhalelile la umfowethu ubhalile wathi unjani umqeqeshi wami ngiyathemba uyaphila walingaphila mfowethu ngithembe na ukuthi right lapho uthi bafaka angiqale ngokuncoma umsebenzi wakho angisizile kakhulu ama videos akho inkinga engibhekene nayo angazi wonke amantombazane engake ngathandana nawo ngiba nenkinga eyodwa umfowethu uba nenkinga eyodwa uthi ke umfowethu ke masisaqala sithandana okay masisaqala sithandana kahle mase kuphele izinyanga ngivele ngibone umuntu engathi usebhorekile yimina noma senginesicefe kuyena futhi mangithi ngihlela nayo intombi yami ivele ithi ikhathele noma ithi ibusy the whole week ngigcine sengithula nayo ithule kanjalo mase kuba ukuphela kwento esinayo ngamanye amazwi bese beyahlukana futhi kuphele lento abayakhele emhlabathini kanjani ohambayo uthi bavuka ngigcina ngihlukana nayo ngingayishayanga into yakhona futhi ugcina ehlukana nayo engalalanga nayo ngiyethemba ngizosizakala ngoba sengibona engathi ibhadi noma inhlanhla engingenayo so wayivala lapho umfowethu so mfowethu ngiyathemba kulento mangichazela yona namhlanje uzoyizwa kahle yabona ngoba uyabona into efike yenzeke mfowethu lento le into eyenzekalayo especially mangabe usayi teenager yabona usungakabi nolwazi olwanele ngokuthanda yabo izinto eziningi usungazibona nakhona kusho ukuthi lento yenziwa abantu abama teenagers kuphela kuyenzeka ube teenager kodwa uthi hayi usumkathi ubovu kulento yabo kanjani ngoba kuyenzeka futhi uthola ukuthi uyimbodle endala na 26 noma na 30 kodwa manje usayenza lento engizoyichaza la yabo so into efike yenzeke mfowethu yabona manithanda kuthandana nentombazane uthando lweni suke livutha amalanga kumnandi kunje yabona uthola ukuthi uyamfonela umfonela nje nanoma ikangaki osukwini ngoba uyamthanda ngokuthi yami lento ikuwena nawe uzenzisa uyabona mangabe kuphela nje 2 hours engathi ungamfonela noma ukhulume naye WhatsApp masiphelile leso sikhathi mhlawumbe 2 hours uphelile ngazange nikhulume noma mawuthi uyamfonela ungamtholi mhlambe noma uyam WhatsApp akuhambe 1 tick idatha mhlambe akanalo noma kwenzakalani kuba mawungakhulumanga nje naye awube right yabona kuba ngathi content wrong eyenzakalile nje kwena uyaphucubhala yabona so indaba wenza uthando ngoba ngithanda kuthandana nalomuntu okumnandi kunje so uthola ukuthi nakhona uyamfonela ke kwesinye isikhathi mhlamba ke sithi ubhizi ngenza isibonelo yabona uyamfonela nje insuku ziyahamba phela yabo isikhathi siyahamba thothi umfonela mhlambe umthole sabhizi uyakutshela kahle ukuthi hayi isabhizi kwamanje kodwa ngizobuyela kuwena yabona uthothi into oyenzayo wena yini mhlawumbe ukala isikhathi ukuthi hayi i-hour seliphelile manje nomuntu element uphelile manje for sure lo muntu useqedile lento ayenzayo uyamfonela futhi but uthi mawuthi uyamfonela akutshele nakhona same thing ukuthi hayi ngisabhizi bengithe ngizobuyela kuwena mase ngiqedile indaba so uhluleka ukulinda nawe uzenzi uthando lento esuke ikuphethe yabona so uthola ukuthi ke siyahamba ke isikhathi sihambe uyaqhubeka wena nalento yokukhombisa uthando kuyena into efanele uyigade noma kufanele uyazi ukuthi phela umuntu wena lendlela ozizwa ngaye akusho ukuthi naye uzizwa kanjalo ngawe I hope you understand lapho yabo so wena ungaba semathandweni uthola ukuthi yena akafili the way you feel ngakhona so kuyenzeka into kanjalo nje ijwayelekile yabo so wena uzama ukumkhombisa ukuthi
uyamthanda kangakanani, uyamfonela, uyamWhatsAppa nanoma inini, uthatha usuku mhlawumbe umfonela ngo-5 phinde ukhulume naye ku-WhatsApp nje izikhathi eziningi ezingabaleki osukwini. Indaba ingoba uyamthanda, kwenziwa uthando nawe, yabo. So uthola ukuthi into eyenzakalayo-ke the time lokuqhubeka nalento, yabona, phela into ekufanele u-understande ngothando, yabona, njengoba uwenza zonke lezi zinto ingoba uthando ngesingisi ke kuthiwe love is about giving, yabona, uthando luyanikeza. So nawe lento oyenzayo sokunikeza kodwa manje ke ngifike kuphi mangabe usunikeza ngongena umkhawulo, yabona. So ulibela umfonela kaningi osukwini, the lokuqhubeka ke nale behavior isikhathi siyahamba kugcina sekuba nento eyenzakalayo ke. Uyabona mfowethu mangathiwa nise-restaurant nihleli nje niyadla, okay, banilethela ukudla bese wena wenza njani? Udla kwakho ukudla uphinde udle nokwakho ukudla. Kwenzakalani kuyena noma nje othandweni lenu? Ngeke nizenzwane kahle, yabona, ngenxa yokuthi udla kwakho ukudla waphinde wadla nokwakhe. Nakhona isimo sakhe sempilo ngaphela uzolamba, angithi into ezokwenzeka leyo embi naye angeke azayithanda, yabona. Nawe for sure ukuba uyazi ukuthi uzolamba ngaba umlambisi, yabona. Fana namanzi, angikwenzele esinye isibonelo ngamanzi, yabona. Amanzi abalekile amanzi, kodwa mangabe uzothatha amanzi uthatha u5 liter kwicu uphuza u5 liter, nakhona ngeke uze uqede vele. Kodwa mangathi uyazama ufuna ukuphuza u5 liter kuzokwenzakalani kuwena? Uzoba nenkinga, impilo yakho izolimala, yabona. Ngobani? As much as amanzi abalekile, amanzi ayilento ayigiva, yabona, kuwena phela. Ngoba wena yini oyidinga emanzini? Okay, yini amanzi ayidinga kuwena njalo? Ayikho. Wena udinga yini? Udinga amanzi, yabona, ukuzophila. So amanzi ayakunikeza ukuthi hayi ngikhona waphuza. Ukubaleka kwamanzi kubona nini? Mangabe engasaphumi mhlawumbe ake sithi ke aphelile mhlawumbe noma leso sikhashana nje mhlawumbe usuku lonke engaphumi. Uyabona ukubaleka kwawo, kodwa mase akhona njani wachaphaza, yabo. So mawuzophuza amanzi ngokungena umkhawulo iyakulimaza leyo nto. So ngiqonda ukuthini ke ngale nkulumo yami? Nawe mfowethu, as much as umthanda, kodwa manje mangabe ungeke umnikeze ithuba naye lokuthi akukhumbule ukuthi ungaze ngasikhumbula isithando sami, yabona. Ake ngenze umnyakazo phela nami ngisibuza impilo nje noma ku-WhatsApp noma ngisifonele, yabona. So mangabe wena ungamnikezi lelo thuba uzokwenzakalani? Nendlela responda ngayo kuwena izohamba kube njani? Abe engathi umdlandlo uyaphela, kube ngathi uyabhoreka. Indaba ingoba lokho kufanele ngabe yakwenza awumnikezi ithuba lokuthi akwenze. Fanele ngabe naye uyakufonela, kodwa manje ngoba uhlezi ufonela ngeke azakwazi ukwenza, uyamncisha lelo thuba. Fanele ku-WhatsApp naye, kodwa wena uyamncisha lelo thuba, wena uhlezi uphambili, yabona. So uba nenkinga-ke, uthando lento luba nenkinga ngoba nayo indlela azoyenza ngayo phela uzobhoreka vele. Ngobani? Wenza yonke into. Uthando kuyabanjiswana. Wena mawuzothatha iposition yakho neyakhe uvela ulibambe wedwa nje ameceleni, obvious uzobhoreka, yabona. So ilento engithi angixwayise kuyona ukuthi iqaphele, yabona. Ngoba mfowethu njengoba uveza lapha ukuthi kuba sengathi umuntu uyabhoreka, indaba udlala indima yakho phinde udlale neyakhe. Esikhundleni sokuba uyamfonela, mawumfonelile phela nawe angithi love is about giving, ngisho njalo. Phela nikeza nawe nokunomkhawulo phela ukuthi wuka ake ngimnike naye ithuba. So ngamanye amazwi wenze njani? Mawumfonelile awukuthule nje nawe ngamabomu ukuthi hayi ake ngiyekele isithando sami nje nami sike sibuyele kumina, yabona. So ngalokho wenze njani? Ucreator loyo nkumbulo kuyena. Phela into ekufanele uyazi, abona uthando lukhula kakhulu mangabe ningabonani
nomuntu wakho othandana naye. Mangabe ungakwazi lokho, ngiyavisa ngelinye ilanga mhlawumbe ukuhambe ngomsebenzi noma uhambe ngesikole, mhlawumbe inyanga nje eyodwa ningabonani. Uyobona ngalelo langa iyothi phela inyanga yobe usumkhumbula ngendlela esimanga, usumcrave ngendlela esimanga, even iy'thombe zakhe thothi uma uzibuka nje efonini yakho yabona ukuthi usumdinga la ngendlela esimanga, yabona. So ingakho kubalekile ukuthi mangabe uthandana nomuntu nikwazi ukuthi nikezane ispace sokuthi umuntu akwazi ukuphefumula, nikhumbulane, ngoba kufanele umuntu wakho uma eqhamuka kungathi nje ndeki, yabona. Kusuke kukhona inkinga lapho. Yaqhamuka nje kuzifanela nje nokuthi unombani, ugcine sefana no-roommate kuwena. Indaba aninikezani ithuba lokukhumbulana. So-ke kuye kufanele nivumelane ukuthi sizoyenza kanjani leyo nto, yabona. Kube nje mhlawumbe i-weekend anibonani, noma mhlawumbe la ekhona, mhlawumbe iye kubo noma iye kuphi noma iye kuphi. Kodwa nje niyasidinga ispace sokuthi nje ukushawa umoya nawe ngaphandle nje kwakhe, phela akayona isenta yempilo yakho, yabona. Afanele wenze umuntu isenta yempilo yakho, ngoba uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga enkulu. Uyasidinga ispace nawe sokuthi wenze into zakho. Kanjalo nawe uyasidinga ukuze uthanduleni futhi nikhumbulane, luqine luthi ngqim, lube namandla. So uyayidinga leyo bond yokuthi nje yakheke ngani, ngokuthi nikezane ithuba ukuthi nje ningabonani. Leso sikhashana siyawenza umehluko. So mfowethu, into ekufanele uqaphele lapha, musuwenza yonke into, as much as njoba ngisho ukuthi angabe kufanele unikeze ngokunomkhawulo, uthi woga ukungamfoneli nje, naye umnikeze ithuba lokuthi akukhumbule, akufonele noma ku-WhatsApp. So mangabe usuwenze njalo, ngiyazi ukuthi into ezokwenzeka uzoba semathubeni ukuthi uhlukane naye, of which amathuba amaningi ungase uhlukane naye. Ngobani? Uzothi uyathula, awumfoneli. Angithi uyazi ukuthi wena ufona njalo. Uzothula naye. Even yabo mawuthula, uthola ukuthi even isonto lonke lingaphela engazange ubuyele kuwena. Ngobani? Uyakwazi ukuthi wena vele into befona njalo. So njengoba usayibambile nje ungenzi lutho, vele usazobuyela kuyena. So kufanele ukwamukele lokho ukuthi okay, nami mase ngiqala senginikeza ngokunomkhawulo, ngiyazi vele ukuthi leyo experience ngeke izibe lula, yabona. Ukuze ingene ngizoriska kona ukuthi ngihlukane naye, ngoba phela nawe uyadinga ukufonela mfowethu. Usuke ungenayo intombi, umuntu ongakufoneli ngaka-WhatsApp nje ukubuza impilo, umuntu othi mangabe kuthinta so ukhona into ayidingayo, yabona. Asuke ungekho othandweni lapha, akusilona uthando lo. Uyamdinga na umuntu ozokubuza ukuthi hayi usuku lwakho belunjani, yabona, bengikukhumbule, yabona nje nawe uzizwe ubalekile njengoba naye umenza abaleke ngokuthi umenzele lezo zinto, yabona. So uzoba at risk ngaleyo ndlela. Mangabe nawe usuthi hayi ake ngimeke ngimnikeze ithuba naye akakwenze lokho. Kodwa-ke mhlawumbe enye into engakusiza ukuthi mangabe uthe woga, akube ukuthi mhlawumbe uyazikalela ukuthi hayi ngimnika lesikhathi esingaka, ngithi wena uhlezi umfanele nakezizwe lese mhlawumbe namhlanje uyathula. So uyasho ukuthi hayi namhlanje ngeke ngimkhulumise, ngimkhulumisane kusasa, ngifuna ukubona namhlanje khona azokwenzani. Manje kungekho akwenzayo kuze kube wena umkhulumisa kusasa, akulungile. Mkhulumise futhi kusasa, uphinde uthini uthi woga. Manje usuzodlulisa 2 days kanjalo kanjalo, yabona. Ngoba phela mfowethu naye njengoba ngisho ukuthi kufanele enze njani, anikeze kuwena. Mangabe engakunikezi, mangabe njengoba ngisho ukuthi ngesingisi kuthiwa love is about giving, kusho wena mangabe engakunikezi lutho lokufanele ngabe yakunika, kanti ukushonsaphi, yabona. Kusho khona la kuyakhona, akuyi kuwena, khona la kuyakhona. So naloko kufanele ukuqaphele, yabona. Ngoba mangabe ingabhalansile mfowethu, kusho khona phela la ishona khona, yabona. So ngithi nje awubheke lapho ukuthi uwenze njani. Njoba nje uthi hayi uyabhoreka, engathi usebhorekile wena, indaba kungenzeka ukuthi
wena you are doing 100% of the work, yena akenzi lutho, yabona, akakakufoneli, akaku-WhatsApp, akakwenzi lutho. Mangabe online nje ucabanga yona ukuthi hayi ake ngimbhalele, yena akakwenzi lokho. So inkinga ke leyo ekufanele uyisorte out, yabona, ukuze izinto zoqala nawe zikhambele kahle, yabona. Kodwa nje kufanele ujabule. Yabona uma usahlangana nentombazana, uma benzana kuthandana naye, iphela uzokumkhombisa ngayo yonke indlela ukuthi hayi u-interested kuyena, angithi. So kufanele ukwazi ukumasterisha ukuthi hayi kufanele lo shifta kancane, angithi. Let's say angikwenzela isibonelo, mhlambe 70% wena umfonayo, wena uWhatsAppayo, yena mhlambe nje 30%, yabona. So mangabe usimbona ukuthi usebambekile kulelo sonto lelo, mhlambe seniyathandana, usebambekile noma nisafunana, but niyasithola ithuba lokuthi nibe ndawonye nenze lokho enikwenzayo, uyambona usebambelele, qala shifta kancane, ayithi ubuku-70, ithi 60 ke manje, ukuze yena ezwenze njani, ezothi 40, wehle kancane ekumfoneleni nakumWhatsApp yena, uthi 50 athi 50, wehle uthi 40 athi 60, yabona. Kufanele ukwazi ukushifta ngendlela ukuthi yena akaboni ukuthi hayi angithi phela usadakiwe naye, uthanda ushifte nje ugcina usuku-30, thothi wena 30% wena ofonayo, wena WhatsAppayo, 70% uyena isikhathi esiningi, uyena ofonelayo, uyena uWhatsAppayo. Amantombazane they are very good efoneni nase-WhatsAppeni, yabo. I-administration naye uzumhlula umuntu wesifazane, yabo. So ke kufanele ukwazi ukushifta mfowethu kancane ukuze uzogwema isimo la khona kube uzozo sengathi uyambhora, yabona. Akube yena owenza more work kunawe, yabona. Kuba kuhleke isuke ibhalansile mangabi kanjalo. Kuyena othothi uyena uWhatsApp isikhathi esiningi, uyena ofona isikhathi esiningi, akusho ukuthi wena umfonela, uyamfonela nawe, kodwa awumfoneli njengoba yena esuke kufonela. Out of 5 uthothi uyena ufona 3 times, wena ufona mhlambe kabili, yabona. Noma yena ufona 4 times, wena ufona kanye, yabona. I-range ihamba kanjalo. Kodwa mangabe itwistekile, kuwena wenza more work, yena wenza kancane, ayinjabulo ayikho lapho, yabona. Ngoba umphuca amandla akhe. Njoba kutshela umuntu wesifazane into ethinta i-administration futhi ngeke uzimthinte, banelinye ihlo, banenye ingqondo, bayanothisa futhi izinto kaningi kakhulu, yabona. So uma ungayibamba kanjalo mfowethu, ungasizakala kakhulu, yabona, nangendlela okwenza ngayo, noma ngathi uyahlukana nalo naye, mhla usuthola omunye uyobe usewazi ukuthi hayi kufanele ngenze kanje, yabona. So ukwazi ukuthi hayi kufanele ngishifte kahle engaboni, yabona. Ngoba phela kufanele intombazane uyikhombise ukuthi njoba ikufonela noma iWhatsApp njalo, ugcina usuyikhombisa mhlambe ngathi isisicefe, yabona, sikubangela isicefe. Ngoba once wafila kanjalo noma wamtshela kanjalo noma wamkhombisa kanjalo ukuthi hayi useyisicefe, ufona njalo noma uWhatsApp njalo, uzoyeka, uzophela amandla bese ayayeka. Thothi uyahalela ukufonela, kodwa manje uyazi ukuthi wena wamtshela lawa amazwi, yabona, agcine ngasakwenzi. Akubike emnandi mangabe sekukanjalo. So ngiyathemba ngizwa mfowethu, and uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com. uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.